Sikubingelele mbukeli sikwamukele eindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamwali ihlaba ngemhlophe qwa njengenjalo ke mbukeli masebe lesisikhathi siqala ngokuthi sibheke ehamba phambili kusihlwa nje. The challenge of extortion which greatly affect a lot of people is that is underreported. Angaphezulu kweinkulungwane eziyisithupha amacala asebikwe emaphoyiseni okungokuqolwa kwamabhizinisi kanye nosonkontileka enzeke phakathi ka2019 kuya kuNdasa wakulonyaka. I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. Owengqongqoshe wezemali nongasekho emhlabeni uPravin Gordhan usebenze eminyangweni emithathu eminyakeni engaphezulu kwe-14. Ukusebenza kwakhe ke njengongqongqoshe kushiye imbono yahlukene. We now at a stage where we feel, this game it is the last one where we will really experiment, and then we'll go next week play the final match in South Africa. Iningizimu Afrika izobheka ukuqeda ngomqhudelwano we-Rugby Championship kulempela sonto uma isitholana phezulu neArgentina kuleli yazwe. Angaphezulu kweinkulungwane eziyisithupha amacala asebikwe emaphoyiseni okungokuqolwa kwamabhizinisi kanye nosonkontileka enzeke phakathi ka2019 kuya kuNdasa wakulonyaka. Lezi ibalo zethulwe ukhomishana wamaphoyisa uGeneral Fani Masemula phambi kwekomiti elibhekele umnyango wamaphoyisa ePhalamende namhlanje. But let's kick off. Amalungu ePhalamende ahlala ekomidini lomnyango wamaphoyisa achaze izenzo zobugebengu bokufunwa imali ngenkani kwamabhizinisi nosonkontileka njengesimo esibucayi okufanele sisukunyelwe ngokusheshsha. We want to also ensure the safety and the security of citizens, and that they also understand that it falls squarely within the mandate of the Portfolio Committee to then oversee the executive and specifically to oversee the initiatives that are put in place to combat serious crimes, especially something like extortion. Umkhuzi wamaphoyisa uGeneral Masemula uchaze ngokunye kwezindlela eziqhutshwa yilabo abenza lobugebengu. Our intelligence-led operation, we do get to some of these criminals, but however, the challenge of extortion, which greatly affect a lot of people, is that is underreported, and especially in construction. Kwakha yiwo okubizelwe kakhulu yilobugebengu lapho kuphuma khona amathenda emisebenzi. Umnyango wamaphoyisa ubalule ukuthi lobugebengu bokuwakwa kwamabhizinisi nosonkontileka bubeke engcupheni umnotho ngenxa ukuthi inkampani engabatshela imali zinovalo ngokufaka imali yazo ezweni lobugebengu. We are here to account to what we might or what we are doing, but also taking into consideration, Honourable Chair, that in terms of the budget and the personnel and the technology to deal decisively with some of the things is still a constraint for us. Iphoyisa ePhalamende lifuna umnyango uqhamuke nohlelo oluqukethe konke maqondana nezindlela ozobhekana ngazo ngalobugebengu bokufunwa imali ngodli obhekene nosonkontileka namabhizinisi. Owengqongqoshe wezemali nongasekho emhlabeni uPravin Gordhan usebenze eminyangweni emithathu eminyakeni engaphezulu kwe-14. Ukusebenza kwakhe njengongqongqoshe kushiye imbono ehlukene. Ngqongqoshe okokuqala ngo2009 emva kokuqokwa ngowayengumengameli wezwe uJacob Zuma kwesokuba ngungqongqoshe wezemali. Ngenkathi eqokwa wayengelona ilungu lePhalamende. Ngokomthetho sisekelo umengameli akakwazi ukuqoka ongqongqoshe beze bebe babili bengewona amalungu esishyamthetho. I, Pravin Jamnadas Gordhan, solemnly affirm that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. Lena kwakuyinkulumo yakhe yokuqala njengongqongqoshe wezemali ngenkathi kwengameli uZuma ngo2009. It is my privilege today to present to this House and fellow South Africans the first budget policy statement of President Zuma's government. Usebenze njengongqongqoshe wezemali kwaze kwaba ngo2014.
okhethweni olwalandela wabe seqokelwa emnyangweni wezokubusa ngokubambisana. I call Honorable Pravin Jamnadas Gordhan. Oh, thank you. Is it an affirmation or please go ahead. I, Pravin Jamnadas Gordhan, solemnly affirm that I will be faithful to the Republic of South Africa. Ngaphandle kokusebenza emnyangweni wezemali kanye nakubusa ngokubambisana, uGordhan uphinde waqokelwa emnyangweni wezamabhizinisi kahulumeni. uGordhan uqhubekile nokusebenza njengelungu le-ANC ePhalamende nanjengongqongqoshe wezamabhizinisi kahulumeni kwaze kwaba uNhlaba kuwo lonyaka. Kusenjalo iANC KwaZulu-Natal ibambe inkonzo yesikhumbuzo salowa ungqongqoshe wezamabhizinisi kahulumeni uPravin Gordhan ukuzwa kabanzi ngalolu daba. Njengamanje mbukeli sixhumana nentatheli ekhona kule nkonzo yesikhumbuzo uSimphiwe Makhanya. Simphiwe, sikubingelele sikhomkele indabeni zakusihlwa akenjeke usibeke esithombeni ngokuqhubekayo kule nkonzo njengamanje. Noxolo ngibingelele kuwena kanjalo nombukelo wendaba ngalesi sikhathi impela inkonzo yesikhumbuzo yaloyo owayengungqongqoshe ke ezikhundla ke ezahlukahlukene kuhulumeni wakulelo umnumzana uPravin Gordhan iyaqhubeka lapha ke ehholo eliseThekwini. Le nkonzo ke noxolo njengoba usushilo ihlelwe iqembu ke lezombusazwe umnumzana ke uPravin Gordhan abe yilungu layo iAfrican National Congress. Ngaphambilini ke sizwile abakhulumayo lapha kule nkonzo bemchaza njengomuntu ke osebenza ngokukhulu ke ukukhuthala nokuba qotho ke kulezi ikhundla ezahlukahlukene ayibambile kuhulumeni. Ngibala ke isikhundla sokuba ke ukomishana wakaSARS kuzolonke kanjalo ke nokuba ungqongqoshe wezimali kuleli waphinda ke futhi waba ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu cooperative governance and traditional affairs waseke egcina esewungqongqoshe ke esingathi ke abamabhizinisi kahulumeni public enterprises. Esingakubalula ke noxolo ukuthi laba abathameleke lenkonzo yesikhumbuzo bayamtusa ke kakhulu umnumzana uGordhan ngomsebenzi awenzile kuhulumeni kuleminyaka eyahlukahlukene enikezwe ke ikhundla ezahlukahlukene. Kepha ke uzokwazi ukuthi abantu abayi nganxanye bengemanzi. Ukhona ke futhi nalabo esesibeke bezwa einkundleni kakhulukazi zokuxhumana bezwakalisa ke ukuthi bona abamthathi ke neze njengomuntu ke obesebenza ngokuthembeka futhi njengomuntu ke obesebenza ngobuqotho ikakhulukazi uma ngabe kubhekwa ke isikhathi sakhe njengongqongqoshe wamabhizinisi ke kahulumeni public enterprises nokuyisikhundla ke esingathi ke esokugcina asibambile ngaphambi kokuthi ke athi khumu lapha ke kuhulumeni. Esikulindele ke njengamanje ukuthi ke loyo oyilungu lesigungu esiphezulu kuANC umnumzana uSibongile Besani uyena ozokwethula inkulumo ke lapha enkonzweni yesikhumbuzo. Sesike sezwa ke nabaholi abahlukahlukene bekhuluma ke nabo ke la betusa ke umnumzana ke uPravin phakathi kwabo ke abakhona lapha enkonzweni basemkhakheni yamabhizinisi. Ukhona ke futhi nokomishana wakaSARS njengamanje umnumzana uEdward Kisweta kanjalo ke namalungu eANC ke ngokuhlukana kwegaba ke zawo nawo ke aphume ngobuningi babo ukuzokwethamela ke lenkonzo yesikhumbuzo. Uzokwazi ke noxolo ukuthi ke kusasa usuku ke lapho ezobekwa ke endaweni yakhe yokugcina umnumzana ke uPravin Gordhan nalapho kokhona ke umengameli wezwe umnumzana ke uCyril Ramaphosa ezokwethula inkulumo ke yosuku yokumvalelisa ke umnumzana ke uPravin Gordhan. Kodwa ke esingakusho nje ukuthi kusukela ziphumile indaba zokudlula kwakhe emhlabeni ngolwesihlanu ke ekseni miningi imbono ebelokhu iqhamuka ke enhlangothini ezahlukahlukene. Kepha ke abaholi beANC namalungu eANC ke wonkana lapha amtusa kakhulu umnumzana uPravin Gordhan athi ke usebenze ngokukhulu kwethembeka nokuba ke qotho lapha eNingizimu Afrika kulezi ikhundla ezahlukahlukene abenikezwe ke ithuba lokuthi azihole noxolo. Sibonge kakhulu ke kuSimphiwe Makhanya. uSimphiwe Mbukeli ke besibikela elaphaya enkonzweni yesikhumbuzo kaPravin Gordhan elaphaya KwaZulu-Natal eThekwini. Kanti mangabe ke siqhubekela phambili ababe ngamakhansela eAction SA abaxoshwa eqenjini ngokungayiphathi kahle kanye nokuvotana namaqembu aphikisayo bathi iAction SA yayivumela ukuthi ihlukunyezwe iDA njengoba yehlulekile ukuvikela amakhansela ayo. iAction SA isamile ke kwelokuthi iDA yehlulekile ukusebenzisana ngokubambisana namanye amaqembu. Of being abused by the DA. We are tired of really being linked with the failure of Tshwane, particularly in townships, because
That's where most of our constituency is. The position that we took prior to the election to say we're not going to work with this one, we can only work with that one. That made us vulnerable, and we were exploited and by the DA in that regard. Because what happened is that they started talking to those people that we said we're not going to work with them. They spoke to the ANC before the elections, and they sealed the deal immediately after the elections. Mbukelisi sathi qu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi the executive mayor is going to resign and the council meeting is going to be convened, and that council meeting is going to elect a person that is going to be proposed by the ANC. Ziqalile izingxoxo zokusungula uhulumeni wobumbano eNelson Mandela Bay eEastern Cape. Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi angaphezulu kweinkulungwane eziyisithupha amacala sebikwe emaphoyiseni okungawokuqolwa kwamabhizinisi kanye nosonkontileka enzeke phakathi ka2019 kuya kuNdasa wakulonyaka. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Siyathembisa ukuthi na kanjani uzoyithola. Ziqalile izingxoxo zokusungula uhulumeni wobumbano eNelson Mandela Bay eEastern Cape. Imeya uGary van Niekerk uqinisekisile ukuthi izinsuku zakhe ehleli lesisikhundla zibaliwe. Kunamahlebezike athi amaqembu iANC kanye neDA azobamsana ukuhola lo hulumeni omusha njengoba lezi ingxoxo kulindeleke ukuthi ziphothulwe ngomsombuluko. Kukho intetho zotshintsho lawulo kumasipala ombhaqo weNelson Mandela. Umbutho we-ANC ufuna okwenza kuhulumende kazwelonke kwenzeke lo masipala okungabona iqele ANC ne-DA lisenza uhulumende wendibaniselwano namanye amaqela amancinci. Olutshintsho lungabona uGary van Niekerk esusa ehlaleni njengesodolophu. Umba wotshintsho kulo masipala ubuphambili kwenhlanganiso ye-ANC nesigqebe sephezulu sephondo. The executive mayor is going to resign and the council meeting is going to be convened, and that council meeting is going to elect a person that is going to be proposed by the ANC. Le Democratic Alliance lithi ingxoxo neqele ANC sisenyeleni kwaye zikhona inhlanganiso obanjwa kwiveki ezayo ukuze nomkhombandlela. The ANC's leadership decision-making structures have taken a decision that the party with the most votes in a coalition should take the mayorals. Iqele le-FF enesihlalo ezisibhozo kwibhunga lomasipala lizibhekelisile kuhulumente wendibaniselwano odibanisa iDA. Kuzoba change of government that will include NDA. ANC neDA asoze zikwazi usebenzisana, especially apha eMetro. Usodolophu Gary van Niekerk uthi wazisiwe ngenjongo zokumsusa njengosodolophu. What's happened in the last week or two is that we had very cordial meetings where this possible change was discussed. The ANC provincially received a national instruction that where they have the most seats, they should be leading government. Iqele DA lithi izigqibo zokuphuma kwinhlanganiso yeveki ezayo ne-ANC zakusiwa kwisigqibo esilawula lombutho ngaphambi kokuba kuthathwe isigqibo esiso. Dongilerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Imeya yaseGoli uDada Morero uthi amaqembu ezepolitiki ahlukene emkhandlweni waseGoli asebenza kahle ngaphansi kahulumeni wobumbano. uMorero ubekhulumana beindaba ze-SABC emhlanganweni wokuqala womkhandlo okhethekile wokuhlonipha ikhansela elingasekho uMushe Mphahlele eGoli. Usomlomo womkhandlo waseGoli uNobuhle Mthembu ugeqa amagula echaza kabanzi ngomhlangano okhethekile obanjwe namhlanje. The council meeting was removing the name of the late Councillor Mphahlele. So every time we lose a councillor in the city of Johannesburg, we don't remove their name from their seat. We hold a memorial service that includes the protocol ritual where we officially remove the name from the seat. Imeya lomkhandlu udolopha uDada Morero ithi ke uMphahlele ubesebenza ngokuyikhandla eyinikele. Mphahlele was a very interesting character, and most councillors described him as one of those people that would serve communities, especially in Alexander where he was residing. EFF ithi lahlekelwe yisosha lamasosha. uMphahlele
ubeyindoda engesabi futhi engahlihli. A different kind of a fighter, very radical. He will always remind you, we are not going to be cowards here. We are moving forward. That is why even the community now, if you listen to them, they are saying we have lost our leader. Omorero uthike lo mkhandlu usebenzisana namaqembu ehlukene ezombusazwe futhi ke basebenzisana kahle ku government of local unity. Where we are, we think we are pushing very well, and this GLU is basically together. Kwadludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umnyango wezempilo eNorthern Cape kulindeleke ukuba unyuse amahora okuvulwa ngawo imitholampilo kulesi sifundazwe kusukela ngoMfumfu. Ethula isabelo mali sakhe sonyaka ka2024 kuya ku2025 owengamele ezempilo kulesi sifundazwe uMaruping Likwene uthi lokhu kwenzelwa ukuthi kwehlisa umthwalo phela obhekeneke nesibhedlela iRobert Mangaliso Sobukwe. iRobert Mangaliso iyona inakekela iziguli zesifundazwe ezifundeni ezihlukene Northern Cape. Lokhu kufaka incindezi kulesibhedlela njengoba sihlezi sinemigqa emide yeziguli. Umnyango wezempilo esifundazweni uveze inhlelo zokuzama ukulawula lesi simo kulonyaka wesabelo mali. More facilities will thus extend operating hours to render services in high patient volume catchment areas. Some of the facilities include Kagisho Community Health Center, which is in Kuruman Khaskhonyane municipality, that will be assisted to fully operate for 24 hours. Whilst Dr. Torres Petiraitsewe and city clinics in Solplaik municipality will also be given similar support to extend their operational hours from 8 hours to 12 hours in line with their service demands. Umnyango uthi lezi nguquko zodinga ukuba kwangezwe namahora ezisebenzi. As a department from our side, we'll have to ensure that we pay everyone who works overtime. Because we'll need the services extra hands, and some of our staff, of course, are determined and they are willing. Iziguli ekumele ziyohlinzwa kungenye yezinto ezikhathaza lesibhedlela. Kunesibalo sabantu abayizinkulungwane cishe ezine. Kanti umnyango uthembisa ukuthi uzosiqeda lesibalo kuwona lonyaka. We have entered into an agreement with Medicomed, which is a private entity, to supply us with theatre and scrub nurses, because that's where our difficulty is in terms of operationalizing our theatres. Njengoba bebalelwa esigidini abantu abadinga usizo lwezempilo kulesifundazwe, umnyango uthi lo 6.4 billion amarandi awanele. Usihlalo umkhandlu weDemocratic Alliance uHelen Zille uthi iEskom ayinaso isizathu sokuthi ngenyusa intengo yogesi kakhulu. Uzile ubehola umbhikisho weDA eKapa njengoba nje leli qembu likhala ngesiphakamiso sokwenyusa kwentengo yogesi ngamaphesenti angama-36. uHelen Zille uthi ugesi njengamanje usumba eqolo. We are absolutely determined to block Eskom's request for a 40% increase in the electricity price. Already electricity is unaffordable for millions of South Africans. Uthi nakubi Eskom isanda kwenza kangcono kodwa asikho isizathu esingenza inyuse intengo yogesi. We cannot praise a fish for swimming. They're supposed to be doing that anyway. I just remember a few years back, with 400 rand electricity you could do with a month. Now electricity has gone up that you pay around about 1,200 just for 2 people. IZDA ingxenye uhulumeni obumbano ithi izoqhubeka nokulwela abantu. The DA uses many actions in a campaign. We put pressure on in the GNU and in other places. We do a range of actions. Lolu daba kulindeleke ukuthi lidingidwe shamthetho lapha iDA elindeleke ukuba ikuphikise ngokusemthethweni ukwenyuswa kwentengo yogesi. Kwezemidlalo iNingizimu Afrika izobheka ukuqeda kumqhudelwano iRugby Championship kulempela sonto uma isitholana phezulu neArgentina kuleli yazwe. Umqeqeshi uRasi Erasmus umemezele inguquko eziyishumi eqenjini lakhe eliqala umdlalo. uSalam Murat uyena ke ozohola iqembu esikhundleni sikaSiya Kholisi. Amabhokobhoko abheka ukunqoba isicoco seRugby Championship kulempela sonto. uMurat uyena ozohola iqembu enkundleni njengoba benze ngesikhathi leqembu libhene ePortugal eBloemfontein ngoNtulikazi.
indlela siphethe ngayo enkundleni kanangaphandle kwayo uhlabe kakhulu umxhwele kaErasmus. He tackles really well, he defends well, he scrums well, he mauls well, he stops mauls well. He's not that dynamic in his carries, but he's really working hard at it. But with that aggression that we get from him as a front, we also get a calmness and the way he talks with the referee, the way he manages the team with Polly at the back being the vice captain. Ukholisi kodwa usakhona esihlelweni zika Erasmus. Uzobe khona enkundleni ngomgqibelo, othi uzobe edlala endaweni ehlukile kunala ajwayele ukuyidlala. Argentina nayo izobe ibheka ukunqoba isicoco saso sokuqala salomqhudelwano. uErasmus ulindele umdlalo onzima. The one thing we also want to do is get Sia in the coach's box, because we've got Dwayne on the side who relay the messages to Sia on the field and to the decision makers on the field, but he actually doesn't know what's happening in that coach's box. uMningizimu Afrika inqobe ekhambini izobe iqembu lokuqala emlandweni lokunqoba imidlalo eyisithupha kulomqhudelwano kulandelana. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nomadlamini. Kakhulu kwena hlabangane elimhlophe sanibona nangomhlahlo wesimo sezulu kulindeleke umsingo bandayo esifundazweni ese-Western Cape mahle kakhulu amathuba emvula elindelekile ngasogwini khona oluse-Western Cape kanti ke zizobe zisabalele kwezinye indawo ihlambi zemvula kulindeleke ke ihlambi zemvula khona lapha e-Western Cape ukela esifundazweni ese-Eastern Cape kanti lizoyidliva ke ngasenxeni ezingasogwini umsingo bandayo ulindelekile enkabeni yezwe kohlele njalo lapha esifundazweni esiKwaZulu Natal kulindeleke imoya namandla kakhulu ke kwiNelson ukela kweseningizimu ntshonalanga yezwe kanti ngena kusasa isalindelekile lemimoya futhi ingase idale amagaga solwandle khona ke entshonalanga ohlele njalo eningizimu kanjalo ngasesifundazweni esilapha KwaZulu Natal kulindeleke iqhweke esifundazweni ese-Eastern Cape kulindeleke ke ukuthi libe neshisandwe lingasebhebhethekise imlilo yequbula lapha esifundazweni eseGauteng ohlele eNorthwest ake sibheka amazinga okushisa aphansi kulelo ukuthi limande kakhulu ke enkabeni yezwe ngo-6 degrees Celsius lapha eBloemfontein naseBethlehem kanti ke la esifundazweni eseLimpopo lizothi ukufudumala ngo-19 degrees Celsius lapha ya eMosina KwaZulu Natal lizobe lifudumele ngasogwini kanti ke esifundazweni ese-Western Cape eCalvin naseSutherland lizobanda kakhulu ke izulu kusasa kulindeleke liqhubeke libande kakhulu esifundazweni ese-Western Cape 15 degrees Celsius kuphela lapha ke eCape Town eKapa Lodumo kanti ke kwezinye indawo kulindeleke ukuthi liphole eWestern Cape lapha eEastern Cape kulindeleke liqhubeke libanda kakhulu 10 degrees Celsius lapha kuKomani naseNgcobo eMthatha 14 degrees Celsius KwaZulu Natal lapha kwesikamthetho kohlele njalo ke lapha eThekwini kulindeleke lithi nje ukufudumala izulu lishise kakhulu ke ukusukela njalo esifundazweni esisempumalanga ukela esifundazweni esiseLimpopo ngo-33 degrees Celsius kanjalo nango-41 degrees Celsius lapha eMosina singakho sanamhlanje sifikezelo sezulu samlini kusasa ngesikhathi esifanayo wakuzibonga ukuzayo kahle mina umntwana uthi ayixabene. Mbukeli sesiyibeka lapha ke ebesikuphathele zona namhlanje kusasa bazobe bekhona koza kwethu ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.